Leli Bible bafuna ukumbulala uDavide. But there's good thing that I'm going to say here. Statement some city uqobo lu attract izimpi kodwa don't worry ngoba liyagcina. Lu responsible. Luthi qhweba izimpi liziza kuwe kodwa lithembe lona futhi to keep you. Aluvumi uthi uDavide inhlupheko zolungileyo bracket ogcotshiwe. Inhlupheko zolungileyo ziningi kodwa uJehova uyamkhulula kuzona zonke. Abantu abalwa izimpi ngenxa yokugcotshwa noma ungabafica belele phansi njengomhlanga. Lalela kuthi bakudlula ikhukhula babuye bavuke futhi ngoba the same anointing e-attract izimpi is the same anointing ebagcinayo nasempini. Asifele impini. Nayiphonto yokuphuma la uze kuthandaza because ngiyithayimile nami. Nayiphonto yokuphuma la uze kuthandaza kubuka. Lalela. Ingozi ukuthi inkosi ithwele isitha size discover ukuthi unogcobo likaNkulunkulu phe kwakho ungakaboni wena. Ngoba uSathane ulwa nawe ngalento oyiyo ongayazi. Akalindi uzwazi ulwa nawe noma ungakazi. Walwa noMoses ezalwa engakakhipha abantwana bakaIsrael. Walwa naye to the core. Walwa noJesu ezalwa engakabekisha isandla koyedwa. Walwa naye to the core. Ngoba the enemy can lunguza the anointing that is coming. Mase mqedeni manje lembulaleni manje lo. Ilwa naye manje lo. Kodwa there's one thing that I know. Uma inkosi ibeka isandla sayo phe kwakho noma uSathane ngalwa uyavuka. Somebody say hallelujah. Somebody say hallelujah. Siningi inhlupheko zolungile kodwa uJehova uNkulunkulu wethu uyamkhulula kuzo zonke. Amntanami sivuka njengestaring. Staring semove. Imove ka 3 hours. Yabona ngo 1 hour. Baka basidubule esistaring uthi qala nje imove. Bebe besidubula isuka nje. Ngimnawo imove enjani. Hawu lo muntu ufaye vela nje. Ithi qala nje bamthathe bamphosa ngemoto ewena. Kuzu. Sithule sibuke sonke. Sivele sifuna ukukhala ngoba sesibonde naye lo muntu. Kuzu. Sithi siyasibuka isikhathi semove kusasele 2 hours. Isadlale 1 hour. Kuzu. Mifike ezansi. Boom. Ivutha. Sithi hawu. Le move iphelile. Lalela. Ngehaba supernatural or whatsoever. Uzothi uyabona kuya le moto evuthayo. Ubona kuvuleka isicapha sivela ngesandla kanje. Hayi kodwa nthula kuyashumayela. Bathi abanye wow ihaba elingaka yikho ke lento. Kuba njalo nakumuntu ogcotshiweyo. uNkulunkulu ukhipha laba bathi ngeke uphume khona. Bathi hawu usurvive kanjani lo? Somebody say yes. Somebody say yes. Abantu bagoba nabantu becaba bapheli. Umi assignment engakapheli usazoba khona. Asilawulwa izimo, silawulwa iassignment. Asilawulwa izifo, silawulwa iassignment. Umi assignment in next year khona. Cancer or not cancer, TB or not TB, car accident or not car accident. Ikuyimoto irole. Sivulelana icapha. Sila ngiphusha lapha.
Angiphushi. Sivulela icapha ethi uSathane uqedile ku-N2. Wathi uyasibonda sihamba nabantwana bami suba u9 emotweni. Wathi uyasibonda wathi uSathane namhlanje ngiyagoqa ngiyavala. Siphume eThekwini siyokhonza ntambama. Saphuma ngilayishe 9 members of my church including my last born. Kunomntwana omunye umfundisi osebandleni inkosikazi omfundisi ukhulela upregnant. USathane uthi uyabopha uyaqeda. Sezwa ngathi liyaduma izulu. Kanti singene engozini seyimoto zu5. Yazi izulu ngathi liyaduma kwavaleka amehlo kwathi Jesus. Zakenani imoto. Imoto elandela thina. Ngifuna ukukutshela okwakuyona kufanele isiqede ngempela. Elandela thina umoya ingcolo oyibamba. Yafika yama eduze kwethu kanje. Ekwafanele ishayele imoto esemva kwethu. Kwase ukuthi elandela yizona, elandela le bayingena yona qhu. Kodwa yethu yafika yama. Kwase ukuthi assignment ithi abakayindawo. Ngiyashumayela abantu boqobo abaphili ngenhlanhla. Silawula yasandla. Silawula isandla. Silawula isandla. Uthakatha yeke. Uthakatha yeke. Silawula isandla. Singabantu besandla. Before your time. It attracts the anointing, but also keeps you.